Together, growing in faith, changing communities. Mhlanje thandwa sami ngifisa sibuke incwadi yokuqala kaSamuel isahluko sokuqala ivesi yamashumi amabili kuze kube amashumi amabili nesishiyagalombili. 1 Samuel chapter 1 from verse 20 to 28. Kunezinto ezimbalwa ezifisa ukuba sibuke sibheke. Eyokuqala indaba kaNkulunkulu ophelelisa ithembiso. Eyesibili indaba kaHana oyonikela ngomntwana kuNkulunkulu. Uma sithatha indaba kaHana, uHana ubekade ehlala emzini nembangi ewuPhenina. uPhenina wayebusiswe ngokuthi abe nabantwana. Kodwa uHana lithi izwi likaNkulunkulu uJehova wazivala isibeletho sakhe. Kodwa uPhenina wayenomkhuba wokukhumbuza uHana, wayenomkhuba wokukolojela uHana, wayenomkhuba wokudelela uHana, wayenomkhuba wokukhoshela uHana. Athi bheka mina nginabantwana, bheka mina ngizele, bheka mina ngiyintandokazi, kodwa wena winyumba. Kunenkonzo ekumele siyiqonde ukuthi akuphunyelelwa kanye kanye kungamadlebe embongolo. Asiyitholi futhi zonke izinto kanye kanye. Kukhona abanakho mina engenakho, kukhona onakho omunye angabi nakho. Kodwa khona lokhuba owenzakalayo kwesinye isikhathi njengabantu ukuthi mase nginakho kulula ukusibona sengingcono kunomunye ongenakho. Kodwa ithandwa zami, inkonzo engifisa ukuhlala kuyona ukubheka uPhenina osenhlizweni yakho, ukubheka uPhenina osempilweni yakho, ukubheka uPhenina ohlezi ekukhoshela, ohlezi ekutshela ukuthi awuyinto yalutho. Akuve kulula ukuzonda abantu abasigxekayo. Akuve kulula ukuzonda abantu asebephumelele empilweni abakhoshayo ngawe. Kodwa ngiyayithanda inkonzo kaHana. Uthi uHana ethukwa, ebizwa ngenyumba, ebizwa ngamagama onke, akaphindiseli ngamatshe, akaphindiseli ngenhlamba, akalwisani noPhenina. Uyahamba aye kumyeni wakhe
umyeni wakhe uyamthanda kodwa umyeni wakhe akakwazi ukumzalela umntwana. Kodwa ngelinye ilanga behlezi etafuleni bedla, uthatha inkonzo yokuthi sekwanele ukujukwa kuleli khaya, sekwanele ukukhala ngikhaliso uPhenina ebese khuphukele entabeni iJerusalema ayongena ethempelini eyokhuleka. Inkonzo engiyithandayo amahubo 23 udeka itafula phambi kwezitha zami zibhekile. Kwesinye isikhathi ungabokhuleka uthi Nkosi bulala izitha zami. Lalithi ikhehla elumawushe lethi maseliphakama lethi mzukulu lethi amele uzibulale izitha zakho kodwa kumele sicelele impilo ende kuNkulunkulu khona uNkulunkulu umeseguqula impilo yakho kube khona abantu abazofakaza ukuthi siyamazi engakabi nalutho, siyamazi esagxekwa, siyamazi sisamhleka kodwa manje uNkulunkulu usemhlalise namakhosi. Thandwa zami, akuve kulula ukuba inhliziyo zethu zibe nenzondo. Angibiki ukuthi bakhona abantu abahlukumezayo, angibiki ukuthi bakhona abantu abafisela okubi, angibiki ukuthi bakhona abantu abahlanganyelayo abenza zonke izinto ukuze baqede ngempilo yakho. Angibiki ukuthi bakhona abantu abathi abakutholanga wena njengomzali kodwa bazokuthola ngabantwana bakho. Kodwa inkonzo uNkulunkulu asizela kuyona yinkonzo yokuqonda ukuthi lempi asiyo eyami kodwa lempi mangiyise Jehova ngomkhuleko. Inkonzo esibizelwa kuyona namhlanje inkonzo yokuhleka nezitha zakho, inkonzo yokuhleka nabakubulalayo, inkonzo yokuhleka nokudle nabeswini bewuqotha bewuqeda umuzi wakho, inkonzo yokuthi noma kunje wena Nkosi uyalazi iqiniso. Thandwa zami, uHana ushiya umyeni wakhe etafuleni bedla, athi ngisacela ukukhuphukela uNkulunkulu ngiyobika indaba yami. Inkonzo uNkulunkulu asibizela kuyona inkonzo yokuhlukanisa inhloko nesixhanti. Inkonzo yokuqonda ukuthi ukudla ngeke kwangenzela lutho, ukuthetha ngeke kwangenzela lutho, ukuduba ngeke kwangenzela lutho, ukulwa ngeke kwangenzela lutho, ulaka ngeke kwangenzela lutho, ukukhuluma nabanye ngeke kwangenzela lutho. Bengicela ukuyokhuluma noThixo. Ithi izwi likaNkulunkulu wangena uHana ethempelini wabe seyibika indaba yakhe kuNkulunkulu. Siyayazi indaba kaHana ukuthi u-Eli uthi bembona amthuke athi Hana akusiyo indawo yokujaba utshwala lena, athi omunye Nkosi yami hayi ngoba ngiphuzile kodwa ngikhipha okusenhliziyweni. Zake zakuhaqa iy'nkinga waze wayitshela nawe ukuthi sewuyahlanya. Zake zakuhaqa iy'nkinga bakubalekela abantu waze wayibheka wayitshela ukuthi sewuyanuka. Wake waba nazo zonke izinto, wafika emndenini wabasiza bonke, wafika emndenini bakujabulela, walahlekelwa yikona konke noma
abakuthukayo. Khona inkonzo yokuba yinhlwa. Salube wedwa. Khona inkonzo ekumele siyiqonde ukuthi nazinto empilweni ekumele uNkulunkulu asuse abanye abantu ngisale ngedwa. Endileni angikwazi ukuyilwelwa omunye umuntu, lolu hambo angikwazi ukulihanjelwa omunye umuntu, luphakathi kwami noNkulunkulu wami. Lithi izwi likaNkulunkulu, uHana wamthola umntwana, wamqamba igama wathi uSamuel, okusho ukuthi uNkulunkulu uzwile. Ethanda le ndaba kaSamuel ukuthi uNkulunkulu uzwile. Umbuzo wami uthi emva kweminyaka emingaki wayeseshade ehlala noElkana iminyaka emingaki? Uma uPhenina esezala abantwana abangaka? Abanye bethu sifuna ukumtshela uNkulunkulu ukuthi akenzeni nini ngasikhathi. Athi obhala kahle encwadini athi 1,000 years is like yesterday kuNkulunkulu. Athi obhala encwadini kaJohanesi chapter 11 babezobikela uJesu ukuthi uLazarus seshonile. Lithi izwi likaNkulunkulu uJesu wathi ukuhlala. He was delayed and yet on time. Athi befika after 4 days, but inkosi useyanuka nokulunga. Nkosi usheshe wafika ngakusaphila. Athi umntaka Maria, yes, emeshwenenu I'm delayed, but this is my perfect timing. Abanye bethu siphile ngaphansi kwepressure yokuthi mase ngimdala ngizoba nje. Mase ku-2021 ngizoretire. Mase kunje ngizoba lapha. And so makwenzeka izinto engingayiplananga, makwenzeka izinto esingenayibudget yazo, our spirituality is thrown off. We get lost because uNkulunkulu semfake ebhokisini, sase simnike irula, sathi inkosi told the line. The moment esenzo kuhlukile kunalokho esikucabangayo, we get frustrated. I don't know ukuthi usukhuleka isikhathi esingakanani. I don't know sewucele kangaki. I don't know ukuthi yini oyifisayo. But there's one thing I know. uNkulunkulu wethu uyezwa. And uNkulunkulu wethu uthi angezwa ebese eyenza. Exodus chapter 3 athi bheka ngizwile ukukhala kwabantu bami, athi inyembezi zakho seyifinyelele kumina. The last point engiyithandayo uthi uElkana ekhuphuka ethempelini ngenkonzo yenjwayelo, athi ngizocela ukukhuphuka nomfana. Athi uHana, not yet. Athi lo mntwana ngizokhuphuka naye mina ngoba ngiphiwe inkosi. Athi lo ngamcela enkosini, athi Nkosi ngicela ukumbuyisela kuwena. Thandwa zami, I said this and ngisafisa ukusho namanje.
khona abantu abasempilweni zethu. Khona abantu abasempilweni zethu who block blessings for us. Ababizelwanga intando kaNkulunkulu for mina. Now I find that absolutely amazing. Ukuthi uElkana ufuna ukisa umntwana, uHana uthi Elkana nginyumba ngithukwa awukhuphukanga ukuya kuNkulunkulu. Baningi ababalekayo baqothwa, baningi ababalekayo makuphekwa, baningi abasondelayo masevuthwa ibhodwe. You cannot celebrate with me if you didn't stay with me in my struggles. And so Elkana uyisumntwana akuhana awazi uzothina enkosini. Kunabantu athe uNkulunkulu esesibusisile. Kunabantu athe uNkulunkulu esesibusisile sathatha izibusiso zethu sayoyinikeza bona maqedane kwavalwa ngokhiye kwaphela konke kwethu. Uthi ngisho ngesiZulu lento. Uma kunompompi ovuliwe bese kuthiwa angakha lo, akhe lo, akhe lo, angathi lo, akhe lo, angakhi lo. Kodwa mina engigade lo mpompi ngibathise bonke labantu. Umnikazi wompompi athi ngithe usibani nosibani balangakhi. Kodwa mina ngenhliziyo enhle athi suka athi ngizovala umpompi wami athi lonke ngeke lisathola. Kunemndeni namhlanje that are battling and struggling ngoba nisuke nathatha okuligugu lekhaya nakunikeza izinja. The last point I want to make. uMaria noJosefa bakubukela eJerusalema njengenjwayelo. And they realize ukuthi uJesu akasekho. Babuyela mumva bayombheka. And it takes them 3 days ukuze bamthole. Uma sebemthola uJosefa akasho lutho. uMaria ubuza umbuzo wodwa, ukwenzeleni lokhu? Zimbili izinto engifisa ukuzibuza. Where are you? Ukephi? Ukephi as in physically. Uhlalaphi? Khona abanye bethu abayikhipha abasayi emakhaya, bekukhisimusa bayange emakhaya baye emakhaya. Ukephi? But abanye spiritually ukephi? Uhlalaphi? La uhleli khona lihleli nobani? Uma uyofunda ivangeli likaMarkus chapter 5, uthi uJesu umeyiwelela ngale kolwandle afike emalibeni, uhlangana lensizwa ehlele emathuneni. Athi mayibona lensizwa ayibuza
religioni ngoba sibaningi. Athi lamadimoni bephuma angena engulubeni ezu-2000 and zonke ziyafa. Ukephi nobani? Khona umuntu ethi udela ikhaya, niyawazi? Ingane yakho yentombazane noma yomfana mishawe ngalowo muntu udela ikhaya, imali yakho yonke idliwa indoda noma intombi. But umbuzo osimple uthi la ukhona uhleli nobani? Khona izinto esazamkela uNkulunkulu njengesibusiso, kodwa seyiphenduka isiqalekiso. Azathi umzali, ngiyayisola ukuthi wawutholelani lo msebenzi, ngiyawusola ukuthi washadelani, ngiyayisola ukuthi wabenalani lale moto ngoba usahlala ekhaya. The last point, khona abanye bethu ethe ngokubusiswa kwethu sakhohlwa ukubuyela kuNkulunkulu sayonke. Ayikho into edlula inyembezi zomzali. Inyembezi zomzali mayiphume ejabule, asikho isibusiso esidlula leso. Ayikho isibusiso esiyodlula umama wakho noma ubaba wakho ekhali inyembezi athi ngiyabonga mntanami. They can open doors for you. Asikho isiqalekiso esidlula inyembezi zomzali nokubopha kwenhliziyo yomzali ngenxa yomntana wakhe. Lokazi izulu ayibekade isibusiso sifike uyise nendodana nomoya ocebileyo.